besides ama comments social media manje besibuyela nje kusikiya ngengoma nawo okuhlelo olukhulu obuthena futhi ufisa ubungafisa ukuthi ama numbers ashone phansi ngoba naku sekungena ubingelela so ngene last year no BK what have been imapha izinto ngayimention ngathi for you zike zaba ama highs noma izinto ezikuthozisa kakhulu izenzekalile ngalenkathi wenza lo hlelo nezinto ngathi zibe ama lows ezithe ukudisappointa kwi-journey yakho yokwenza uhlelo experience ukusebenza okhosini ngene kwishow enkulu nje kukodwa kuyisibusiso okuyinto engeke isacisheka ngisho emlandweni siqopha umlando phela kwelika maskandi yes kumlandweni ngeke kusasuka yes noma bekuthiwa kunjani sengiyohlala nje nami ngibalwa kubantu abake bangena kuleya show umuntu wesifazane okunye ukusebenza nabantu asebemkanje ubomvuko ezokusakaza abantu othi mangabe usakaza nabo bakulungise bakukhande bakusize bakulekelele kakhulukazi ngaqala ezandleni kaBK ngasebenza naye egula wangekhulula for mina kwaba khuni kakhulu ngidlula kokuningi naye idlula kokuningi kwafanele kodwa siqhubeke sawuqeda unyaka uNkulunkulu emuhle this year uNkulunkulu wangiblessa ngokusebenza nomkhaya uKhathide okuyinto enhle enkulu engilekelela kakhulu kwi-career yami mina ke angikwazi ukukhuluma into engekho angikwazi ukuncoma into engekho angikwazi nje into mangiyithanda ngiyithanda angikwazi ukuqamba manga angihlonisi uTshatha uyangisiza siyasebenza kahle naye kwakusebenza noTshatha kugodwa kuyangiphakamisa mina uyangi-understand yabo ngize ngichaze kabalandeli mase bethi uTshatha ubingelela I feel like uTshathile yes ngiyayithanda leyo nto ngoba uTshatha unegama bamthanda abantu kade aqala usiyangoma wafikela kusebenza ubeka kwizinga eliphezulu ngiyamthanda kakhulu ukusebenza naye kwakhona lokho ngisho sekungathiwa siyavala kuthiwa phephisa ke seku right sengihappy sengibekile yami induku ebandla how